Ongibeke phansi. Uthuntselayo. Ongibeka phansi, ongibeke. Ongibeka phansi. Ongibeke phansi indaba. Wenze njani manje indaba? Indaba bese ungiyeka zishap ngawo. Zishap. Indaba zishap. Angitholisa gogo. Hayibo. Zishap ngawo wena mfethu, zishap ngawo. Kwenze njani? Gogo uzogcwala bona indaba nani uzongiqolozela nje kwenze njani ngani? Kwasogcwala la ekhaya kwenze njani? Ngomfene namakhamera manje la. Hlukumeza nje wena ngathi ufunani. Ngikuhlukumeze ngani gogo? Awungiphethe kahle ufuna. Ngani kenzeni? Nami nginkani. Hayibo. Angihleli kahle la wena. Hayibona libhadi lambo mina gogo. Udla nemali yami epesheni. Gogo, mina wazongsukela gogo angizwa mina. Uzosungilandelela abantu bakho mina ngizokhuluma leyo nyongo nizokhulumela yona. Awusuke wena mfethu ufuna ukudlula mfethu. Awusuke la wena mfethu. Ngicela usuke. Gogo kusayithatha lapho khona gogo. Hayi uyamhlupha. Gogo ngisukudlala ngami gogo angizwa gogo. Asibingele babukeli baye Black Live TV igama noNhlanhla Misimamelo wakaZondi sikhona ke kulona uhlelo lethu mnandi kakhulu sithi izinkinga zomndeni sikhona ke endaweni yala eClermont sizozwa ke ukuthi ngabe sithini ke istory sabo esibesibhayilile njenge Black Live TV bethe asifike sizobaxazulela inkinga ke zawo umndeni asike singene ngaphakathi sibabone sizothi bakhala ngani. Yes, babukeli baye Black Live TV njobe sishilo ukuthi sikuyona indawo yase Claremont sesimtholile ugogo othe nje wasibhalela ukuthi ke asimeme khona la emagcekeni ala ekhaya kuSibisi inkosi yami ngaba sengiyathakazela kuba ngiyazi manje gogo angazi nanokuthi ngamahlasi ngamlombu. Oh angikaze phela ngibe nenhlanhla mhlambe ukuthi ngike ngithi ukuvashela koSibisi yayibo uyaphila gogo. Hayi ngiyaphila ngani yami. Ngikhona nami. Ngicela ukuthi utshele ababukeli be Black Live TV ukuthi ugogo ubani, uqhamuka phi nendawo, ungilandise nje. Oh, mina ngiyintombi yasezingolweni. KwaMqadi Sibongo ngizalwa uMamqadi ngizalwa eMachunweni. No, eMachuneni. OkaMchunu. KwaMajola. Oh, nami ngeke ngakhuliswa gogo eMachuneni. So gogo yes. Kwenzakala njani? Ngazoganela la kwaSibisi. KwaSibisi la eClermont. Ubaba wasiyadlula ke emhlabeni ke. Baba la ekhaya. Wangishiya nezingane ezu2. Umfana nentombazana. Alright. Senginabazukulu ngamanye bawu8. Aha. Bephuma ngapha nangapha abazukulu. Abanye basema university nje abanye bebehamba namhlanje. Bekade bevakashile. Bafundela ubudokotela. Habe. Abawu2. Ngiyajabulisa lokho. Intombazana ifundela ubudokotela nomfana ufundela ubudokotela. Intombazana kade icelwa kuleli sonto leli ubudokotela. Hayi wena gogo. Hayi beyicelwa kaMhlongo. Hayi kwaze kwakuhle ngiyabona. Indodana kinabantwana ababili. Umfana nentombazana. Okay. So gogo isizathu mhlawumbe sokuthi ubhalele iBlack Life bekumayelana ukuhlushwa ingane. Iphuza utshwala iyadakwa. Umzukulu. Ngiphuca imali yami ngenkani, ifuna ukulala nami ngenkani. Ileyo nkinga nje nginayo ukuthi iyangihlupha. Manje mefuna ukuphuca imali ufuna ukuthatha imali yempesheni. Afuna ukuyidla ngenkani. Nale mali oyiphiwe laba abanye ingane zakho. Afuna ukuyidla ngenkani. Lapho ngena sidingo mina ngisale ngina ukudla ngilambile. Yena yamba udla izidakamizwa abesedakile. So wena gogo mhlawumbe sekunesikhathi esingakanani eyenza lento? Soyinonyaka nje yenza. Esikoleni wagcina enze njani mhlawumbe wayemuntu ofundayo noma? Azange aqhubeke nesikole wasifunda nje kancane. La emgwaqweni uyahamba ecosha amathina mayibuye lapho ubuyela kuzokweyisana nawe. So nje kusho ukuthi vele umuntu owahluleka nasesikoleni. Azange aqhubeke nesikole. Anikaze mhlambe nizame ukuthi kube khona usizo noma indlela yokuthi mhlambe ukhulumisane nezinye ihlobo zikwazi ukuthi zimsize. Sazama kulaba bazama ukuthi bayayigoba iwunga. La koBesta nabo bahluleka. Athi sethi treat ungcono aphinde khona. So manje nje useyinto engalawuleki. Seyinto engalawuleki seyihlala emgwaqweni. Hayi yena abazali bakhe abasekho umzukulu. Sekuyimina esengumzali wakhe. So wena gogo njoba mhlambe usibhalile ufisa ukuthi kwenzakaleni? Ngifisa ngathi angashintsha.
impilo yakhe ibuyele esimweni ngoba ngithanda beyiliya nto ayiyona. Akwazi naye ukuthi afane nezinye iy'ngane. Ngoba mina ngizohamba emhlabeni asale nahlupheke. Ngoba akasanabani futhi okhona. Akasenaba uma wakhe yimi. Kodwa uyena futhi ohlupha wena. Uyena ohlupha mina. Abanye ababona ba-right yena akafuni ukuba right. Wena gogo mekuhola ukuhamba uyiholela wena. Ngihambe naye. Ngikade ngihamba naye ngihola naye. Waya ngayeka ngoba manje ngivalele ekoneni ufuna ukungiphuca le mali. Angithembisa ukungishaya. Hawu. Mhlawumbe awukazi ubikele noma amaphoyisa into kanje. Ama-social worker engawathinta. Enze njani? Ambiza axoxisana naye. Kathi mhlawumbe uzobuya mhlawumbe ashintshe akashintshe kunokuba ashintshe uba uwes. So manje yena lo mfana lo umuntu enihlala naye vele ekhaya. Cha akanaso nje isikhathi sokuhlala ufika ngaleso sikhathi nje ahamba. Animazi nanokuthi uhlala kephi? Asimazi nje udlalela emgwaqweni mayithandile uyambona nangeqhamuka. Simpheke ukudla la azokudla kadle ahambe. Ngoba noma kuthiwa uyalala siyamsaba. Ngoba ngangibambe ebusuku mangilele. And umuntu phela ofika endlini abe nesandla mefike. Ufika nje nelibhodo akalibuki. Ngiyathanda ngathi angalithatha hambo odayisa ngisho kwa i-TV le sengiyamsaba ukuthi ngingatha i-TV mayelele endlini ngiyasaba. Ngoba ngenye ilayo uyafika nje alale ngelinye ilanga nje avela abe enye into nje umbone eqhamuke engcole exathuka. Umsaba nje lapha kude. Gogo njengoba ke uthi awujwayeli kumbona undodana. Ikephi mhlambe la esingamthola khona umzukulu. Njengamanje ngingamthola la esitolo. La ibhema khona nabangani bakhe. Kukhona vele ngalana ngasesitolo la ngaphesheya komgwaqo. La eyatholakala khona ngey'khathi zasemini. Ehleli nabangani bakhe. Ehleli nabangani bakhe. La bebhema khona. Baphinde baphuze ke lento zabo abayiphuzayo. Ngoba kodwa vele nathi sabantu abahamba nabantu abasigadile sike sihambe siyombheka sibone ukuthi ke mhlawumbe sizokwazi ukuthi simthole khona lapho. Yebo so bese siyabuya sesoqhubeka kahle udaba la naye sekhona simbuza ukuthi lento ayenzayo yenziswa yini. Hayibo kama zinkonja wenze njani? Hayibo phethe umpemisuko wakhe sobuyela abantu. Yini kwenze njani? Kwenze njani kamsongela nephambi indawo. Ukhokho nje wakho nje ucela ukukhuluma naye phela ayikho into enzima ezweni. Wena ukhokho musuphethe ibhamayi ungazocafuna kanje manje. Unkamnelani kanje? Unkamnelani kanje? Ngenzeni? Kopha indaba. Wenzenjani manje indaba bese ungiyeka zishap ngawo zishap indaba zishap angitholisa gogo hayibo zishap ngawo wena mfethu zishap ngawo kwenzenjani gogo uzogcwala bona indaba nanothi ungiqolozela nje kwenzenjani kanti kwasogcwala la ekhaya kwenzenjani ngomfena namakhamera manje ngihlukumeza nje wena ngathi ufunani ngikuhlukumeze ngani gogo awungiphethe kahle ngani kenzeni nami ngiyinkani hayibo angihleli kahle la wena hayibona libhadi lambo mina gogo udla nemali yami empesheni gogo mina wazongisukela gogo angizwa mina ngizosunginanelela abantu bakho mina ngizokhuluma leyo nyongo nizokhulumela yona awusuke wena futhi ufuna ukudlula mfethu awusuke la wena mfethu ngicela usuke gogo kusawuthatha lapho khona gogo uyamhlupha gogo musukudlala ngami gogo angizwa gogo gogo mina ngizokucaphuna mina njengamanje mina phambi kwabo labantu ungamane ungicaphuna ngizokubawudisa ubona yebo sawubona sisikwenze njani kuyaphila sikhona sicela ukukhuluma nawe bandla ngumamelo we-Black Life TV. Besicela isikhathi sakho nje sincane siyabona ukuthi manje uthulambile kodwa isikhathi sakhe sincane. So ugogo la ubhalele ka Black Life TV ukuthi
Ekhuluma nawe uyasho ukuthi awumphethe kahle. Angimphethe uma kwenze njani? Cha uyasho phela ukuthi njengomzukulu wakhe. Wena uhlangana nalokho wena. Uhlangana wena nalokho. Usibhalelile ngithi na Black Life. Yilo nto uzongibhala ngasicefe mina la ekhaya. Hayi angazi. Ngesi mina nginasikhathi anginalilanga lonke angizwa mina. Anginasikhathi sakho mina. Ngingeke. Wena gogo wena lento okwenzayo uzokuqabanisa nami ngiyakutshela. Uzongilandelela abantu bakho. Mina nginasikhathi mina ngiqalekele. Ngaphela siyakhuluma nawe manje. Efethe okwathi nalokho ngiqhweba ngizwa. Wakwathi lokho ngiqhweba bro wami. Yangizwa mfethu. Unake futhi. Angimsaba anginandaba naye. Anginandaba naye. Mina bagcwele ngami la eClermont. Mina nguMagesh mina ngiyazi ilokishi lonke. Mina istraat sonke bagcwele ngami mina nguMagesh. Yes bavume mina. Bagcwele ngami bayazi baphethe number legcwele ngami. Manje angazi ke manje namasebenza ongikhulumela wona la yini yonke njengomndeni. Sokhuluma njengomndeni. Umndeni wani wona loyo? Wena umndeni wami yini wena? Cha mina ngizoxaxa. Oqala sisuku uthe ubani igama lakho? Ngumamelo. Mamelo. Mamelo wapi? NgwakaZondi. NgwakaZondi. Ngihlangana naphi ke mina noZondi? Mina ngihlangana naphi ke noZondi? Bese ngishilo ukuthi ugogo becelile ukuthi sicela sizokhuluma kanye nawe. Mina gogo. Hayi ngeke uzuye ndawo. Nogogo ngemenzela ukuthi ungadla nje wena ukhululeke ungaphandi udle kahle kodwa sime sixoxe. Sisenza lento esizile la ekhaya. Angifune ukukhuluma mina la. Anginasikhathi. Njengoba ngitshela anginalo ilanga lonke. Ngimhlumeze kuphi gogo mina? Ngimhlumeze kuphi? Uyasho nje uthatha imali yakhe empesheni. Imali yami ngenkani wena uzungifake nenkambe emqaleni uthi uzomxini. Uzombona. Hayi boy gogo nali ibhathi dami wena gogo indaba wena gogo indaba maswazisa abantu indaba ezenzela la ekhaya manje wena kwenze njani ngawe wena? Wena isifo sikashukela wena. Buka namanje ugogo ukuthi uphamelwe umoya ufuna imali yakhe. Yazini bafethu into engizovane ngizoyenza mina la ngizobona mina ngizophathaza yonke indoda njengamanje mina njengamanje. Phela uzoboshwa. Ngibosho ba. Ngibosho ba nguMageshi mina. Ithi. AnguMageshi mina. Ngibosho yini? Hayi akwenzami nibone ngeke. Wena gogo wena usazokhuluma wena gogo bayahamba la bantu mina ngeke ngimele leyo nto. Hayi bakhona amaphoyisa phela njalo azobheka. Kanti wena indaba ungafuna ukuthi uhlale phansi ukhulume ukuthi kwenzakalani. Angisani dry phansi ngizokhuluma khona. Ufuna ama social worker noma ngizokhuluma khona ngimile. Sikwenzele njani? Rehab yakwenzani yona le? Rehab yakwenzani yona le? Oh Yasmin uyaqala uyavuma ukuthi ugogo uyamhlukumeza noma umhlukumezi. Esisi. Cela ungizwe kahle. Uyangizwa? Nazo ngase ngitshela sanginalilanga lonke. Uyangizwa? Uhlala phansi phela sesizokhuluma kahle. Engabe mina ngiyahamba ngiya la estradini mina ngihlala nezinja zami la estradini ngenza izinto engizenza la estradini mina nginalala ngalonke nje. Ngikhuluma ukuthini? Ngikhuluma ukuthini? Ukuthi kuzokhulunyisana ukuthi why uhluphe ugogo ngale ndlela umhluphe. Wena sisi uyathemba lokho wena sisi. Phela ngikwazi mina ngifuna uzusayide lakho le story. Awukhulume ngiluzwe kahle. Ungangibhedeli ngoba ungibhedela nawe Bose ukuthi akubhedela kube ngihlupa. Awuthule gogo. Ngicela uthule. Ugogo iqiniso noma manga ukuthi uyamhlupha. Ngiyakuhlupha mina gogo. Senze ngavukwa na uhlukela. Kodwa phela mina ngikhuluma nawe uthe nje asikhulumeni soba u2 manje. So ngiyabuza ukuthi ugogo uqinisile manje uyamhlupha noma umhluphi na? Yes or no? Angikwazi mina lento akhuluma ngayo. Yes or no? Angikwazi mina lokho akhuluma ngayo. Okay. So ugogo unamanga methi wena ulimali yakhe empesheni. Uyangiphuca. Uyaphika lapho futhi. Ugogo ngizwe ngimcela mina imali ukuthi ngiyoyibhemela mina into zami. Awuthemba Ngizwe ngicela mina imali ukuthi ngiyibhemele mina into zami. Uthemba nokungishaya. Uyasebenza? Angisebenzi sisi, ngisebenza mina. Usebenza? Hayi ngizokwenza ngalo ngifuna umsebenzi mina. Ngiqedanga nasikole mina ngiwashela imoto. Awufuni umsebenzi futhi emva kwalokho. Angifuni ispan ngigrand nje ngiyakutshela nguMagesh mina abangiphethe. Awufuni futhi ukuthi usizwe mhlambe inewe uye mhlambe indlela zakho lezi engikho right. Siswami. Yabo mina ngihlumezeke kakhulu mina siswami. Ngihluzekele kakhulu mina ngihlala emgaqweni isikhathi esiningi lapho uyazi ngakutshela ukuzokutshela. Uma uzothi mina ngihlumeza ngihluza ngisiphi isikhathi uma ngizwe ngiya isikole isikhathi sini. Njengoba ngibuye mina namhlanje la bengekho mina about 3 weeks la ekhaya mina. Ngihlale la namagenge estradini. Yabo ngize ngabuya namhlanje ekseni. Yabo manje lento asekhuluma ngayo mina manje sengibuye ngigcwala manje ngigcwala ama-camera manje la kwenze njani? Umemezela nasebusuku ufisa nokuthi umzi ufuna ukuphathaza ngamatshe. Isekhaya nje isekhaya. Kufanele ngibuye anytime isekhaya. Uthi umuzi uzowushisa. Uzohlala lapho ushisa umuzi. Mina ngabe sengingene fanele ngenze njani? Phela ngithi usuya. Wena ungavuma lokho wena ungatshela ukuthi ungene kini emzini kwababa wakho. Kodwa isikhathi siningi ngingahlali la ekhaya ke mina. Amaphoyisa yena noma ngambopha abantu akawasabi. Utasaba amaphoyisa. Maphoyisa wenzani ejele mina nginandaba najela ngengena ngiyaphuma kwakho amaphoyisa ibantu afana naye akanandaba naphoyisa yena. Wena kwasabi. Angekho right ngiyakutshela mina. Ungiphethe kambi yabi lo mfana. Sangifisa nokuthi drink.
Bengithe ngifuna idrink yakho nje. Cha bese ngisho nje ukuthi umsakazo. Nami ngiyayibuzela nje. Ngiyabona Ngithenga engathi idrink yakho mina. cha ngibona phela uthathe yakho ungayicelanga. Ngizokhetha idrink yala ekhaya noma ngingayithatha ngiyiphuze vele yala ekhaya. Usoyiqeda nje ngoba uzongimoshela isikhathi. Uzongimoshela isikhathi lento yakho. Imina futhi manje ngimoshela isikhathi. Khuluma ngamela, khuluma. Ngibuza ukuthi kume ngame ngiyoyibhemela azingiqale kanjani mfethu. Nkosi yami. Ngiyabuza ukuthi ke njengamanje njengoba ugogo ethi uyamhlukumeza nje wenzela into enzayo ubona ukuthi ku right konke lokho wenzayo. Ngiqalekile futhi. Akabethe lapho ngikhinye lana Ukube malini ugwayi mina ngizokunika. Ugwayi. Uyishumi ugwayi. Ngizokuthengela ke induzi. Nini ngifuna manje. Masiqeda ukukhuluma mina ngizokuthengela. Ngeke ngikunike futhi ishumi ngizokunika ugwayi ukuthi ubheme usuku lonke. Asikhulumeni lento esizele laqala ungiphendule ngendlela eright. Si uhambe la sesi right ngoba nawe umoshela isikhathi nami fanele ngaba ngiyahamba. Ngicela ukukhuluma nawe kuphela. Wena futhi ungangiqhudisela amehlo wena. Phela uhamba nami phela sekhaya la uzongimisela inkonyana zakho lento lesibhanyana sakho lesi esingasisebenzi. Kushuthi ke phela ngeke uyithole emisho njalo. Angithi sofuna ukukhuluma nami ngedwa. Ngiyaqolisa amehlo. Kodwa wena imina nawe engizokwazi ukuthi ngikhulume nawe. Okay. Ugoga ngimdingi lolu daba. Okay. So ungitshele mhlawumbe khona inkinga onayo empilweni yakho mhlawumbe njengoba uphila lempilo oyiphilayo ubona ukuthi right lempilo oyiphilayo. Kahle mina ngitshela uMagesh. Magesh Magigasho. Bangiphethe mina la eKlemo. Ngiyangithola. Istraat sonke bagcwele ngami. Emateksini konke emarenkini bagcwele ngami. Ngiyangithola. So wena mfethu isimo esikanjeni lento okududana nabangani ngiyangithola. Yeah. Hlala nabangani. Kodwa ke mfethu noma bengekho umuntu ozokuhlohla ethenza into sokukuthanda kwakho ngiyayizwa leyo mfethu ngiyakuzwa kodwa into engayisho mfethu umntase ngoba ngiyakubona ukuthi wena ngazi usuku nomoya omuhle mhlawumbe ngihambiselana nawe khulu eplaza umuhle yazi ngiyabona umuhle so yazi kusiyami ngiyenza ngiblush ke manje so manje nje ukuthi ududana nabangani uMagesh awufisi mhlawumbe ukuthola umsebenzi uyosebenza noma mhlambe kube khona indlela yokuthi uyasizakala ngoba phela ugogo akekho happy ngendlela ophila ngayo uyafisa ukuthi nawe ukube ingane ngelinye ilanga kodwa mfethu 7 to 5 mina ngivukile 7 to 5 ayangiboni mfethu cha phela ungasebenza ngaleso sikhathi emini ngeke ngikwazi ngempela mina ngishawa amanye ama craving anzima kabi njengamanje nje ubona nje kumanje mina ikhanda lami ma ubemanga kusuku siswama angazi ngakutshena ukuthi mina mfethu yabo nje ama 20 amathatha wayilutho hayibo ama 20 mina ngishisa uthathe phela imali after ngihambe ngiphanda nje ngiyakuthetha mina ngiyaziwa le struggling ngidobhele namatsini emgaqweni ngihambe ngiyodayisela lonto zami yoqala uthola imali ugwayi uthola imali ukuthi ngikwazi ukuthi ngibheme njengoba nami ngizokushiyela 20 nje manje ngajabula into sekhaya so manje ugogo ke njobe ethi uyamhlupha ngazo songadani ngo 30 rand pen usiqede la njobe ethi ugogo uyamhlupha uqinisile nomqambo manje ethi untshontsha nemali yakhe ubufuna ukuzolala naye ufuna umenza intombi yakho intombi yakho yes shuthi ugogo unamandla qeda lamabhodi wami lokupheka ayihamba wadayisa mina nje ngifuna yes or no mhlawumbe usho ukuthi ukwenza lokho kwenziswa yini iyiphi indlela ongasizakala kuyona ukuze umuntu omdala anga-affecteki kwimpilo yakhe kubo Magesh. Mina siswami ngingakusho ngoba ezinye izinto mhlawumbe kuyenzeka ukuthi ngiyifikele mhlawumbe nami ngiyidakele utshwala mina ngiyayiphuzela ke cefeke blind ke yeah bathabe nonke bagcwele bayazi shuthi ngingasho ukuthi mhlawumbe ngiye ngifike ngiyishayele nami yabo leyo ngishayele nama drugs ami mhlawumbe under influence of alcohol ke nama drugs ke lawo mhlawumbe bese kuyenzeka lokho ngoba kokunye mina ngeke ngakhumbula ilutho engenze ngayizolo ngize ngizwe sengitshelwa ke nakhona ngivele ngibhokula ngoba lonto angiyikhumbuli leyo nto kokunye uzokukhunjuzwa lezo zinto mina ngishayela ama craving ami yabo ngifuna ukuyibhemela kusela umuntu ozokuvusa ngeindaba zezitori ke manje usuwenza ukuthi nokuthi into ongasayikhumbula nokuyikhumbula ungasayazi so uyiphi mhlawumbe indlela ongasizakala ngayo ukuze ungeke ukwazi ukuthi uhluphe ugogo ufuna kwenzakaleni ngoba ngiyabona nokusebenza awuyiphasisi so ngifuna indlela mina wena ofuna ukuthi kwenzeke ngayo ukuze ugogo anga-affecteki because umuntu ozize ngaye la ugogo lohlukumezekayo ngezenzo zakho
ngoba mina into engayisho ugogo wami ngiyamthanda kakhulu because njengamanje uyena umuntu ongibhekile. Umama akekho, ngihlalela nogogo noma sihlala naye njengoba ngisho nami ngibe ngiduke lezo insuku engiduka zona. Usizo siswami ngingajabulela uma ngalithola usizo because nami ngiyafisa ukuyimisela ukuthi ngishintshe ngoba ngiyabona manje neminyaka iyahamba iminyaka. Yeah, neminyaka iyahamba impela. Manje nje uzobona usubona intombi nje kusho ukuthi wena awulokho nje njengoba usho ukuthi usuke ama drugs ugcina ungasakhumbuli. Wena unayo mhlawumbe intombi mhlawumbe umuntu ohlekisana naye. Ugcina usubona ugogo njengentombi. Hayi siswami mina into engakusho mhlambe ngiye ngiyibambe lapho 1 2 lapha mabe sisuke soyiphuzela nje lapha. Lo nalo ukuthengele 2 kwata lokho kube into eqwaqwa fast nje yabo. Ubathengele 2 quarts. 2 quarts nje hawo usumoja. Kodwa ke njengoba ngisho ukuthi siswami ke angikuphiki okunye okushiwo ogogo. Yebo. Okunye ngisho ukuthi mhlawumbe usumuntu engasakhumbuli. Ngoba ngingachaza phambili ukuthi usungasazi. Ngingasazi. So gogo wena umzukulu nkosiyami uyasho ukuthi uyakuthanda and uyasho futhi uyasho ukuthi uyakuthanda futhi uyasho ukuthi uyafuna ukusizakala uyalifuna usizo njengoba esho ukuthi ukhule kanzima usesele nawe wedwa nawe vele uwe wasitshela lo. So manje wena gogo yini ungathanda ukuthi uyisho kuyena before thina sikwazi ukuthi simthole usizo njenge Black Life ngoba uyazehlisa manje ushukela usuthe ukwehla. Uthi uyathanda ukushintsha abuyele esimeni ngoba ngimkhulise kanzima uma wakhe engasekho. Ngathi ngiyamzama ukuthi akayesikoleni wahlangana nabangani wangisuncwa khona lapho njengoba esenje ngihlukumeza. So nje befuna ukushintsha wena uzizwa unjani? Ngingajabula uma engasashintsha aphume kule ndlela iyona ngoba nama ngiyithanda. Ngiyabonga kakhulu webhuti wami ngesikhathi sakho. Yasobonana. Ngicela ukuthi nje uthembisayo ukuthi uzoshintsha. Ngicela ukuthi ushintshe ngempela ugogo nje uyakuthanda ngempela. Hawu bandla Nkosi yami. Ngiyabonga ngani. So babukeli ba Black Life TV nje bantu niyibonela ke ukuthi ke bekuyinkinga kade ikhona la ekhaya. So manje umfana useyayisola manje ke sizozama as Black Life TV ukuthi simthole usizo ngendlela somtholela ngayo. Nawe futhi uma ukuthi khona indlela ofisa noma ubona ngathi ngasizakala ngayo ungangenela uye lapha kwi comment section yethu ufike ucomment. Mina igama uMsimamelo asiphinde sihlangane kwesinye isiqephu ngokuzayo. See you next time. Love you.